Emakhosini kukhona umuntu ongibuzile ngokuthi kugezwa njani uma wenze iabortion noma ukhiphe isisu. Kenziwa njani ma uphunyukelwe isisu ugeza? Leyo nto leyo, isombululo salonto leyo sokugeza sisekhaya ngokomthetho. Ngokomthetho abantu abadala kwamele bazi ukuthi ukhipha isisu bahlambulule bona abantu bakini. Kodwa ke manje sithola ukuthi abantu esibalungiselayo akekho waziyo ngesintu ukuthi silungisa njani. Ngoba thina ngokamoya masesibheka abantu abathi ngihlambululile ngilenzile ilati lomntana. Masithi siyabheka liyavela futhi liveliswa yini? Isimo esisemsamo. Uma wenza ilati lomntana uhanda over umoya walomntana emathongweni akho noma sithi edlozini lakho. Mawafika umntana makafika ufikele edlozini elinjani? I-question ekufanele uyibuze wena. Kuthi ngiyenzile inhlambululo. So sensitive ngoba abelaphi bendabuko abasesebancane abasakhula careless ngokunenzisa insebenzo. Uyakhohlwa ukuthi lo mntana yes angayenza perfect ngoba ibonile kugobela wakhe, ngoba ibonile kwabanye abantu ukuthi kuyayenza ilati, kube namasweet, kube nezimpahla zomntana, kumntana abizwe ngegama elihle. Kodwa into very important dangerous on the day ezomosha yonke into, lo mntana nimhenda edlozini elinjani? Idlozi eliphakamile noma idlozi elilele noma idlozi elikhishiwe kwafaka isilwane? Now idlozi ngoba into strong ispirit likhishwa kanjani isilwane? Njengawe mawuya la kuthakathwa khona noma la kunemimoya khona, isithunywa siyajika kusebenzisa umzimba wakho kumoshakala umzimba wakho, iba imercury. So same applies nala. Soon as ekhaya kufakwa isilwane, idlozi liyashifta lihlangani nani ithongo, ingelosi isithunywa alihlangani nani nento engcolile, alikhona ukuhlala. So nawe mawuloku ugeza ngemithi yobumnyama, ingakho ngithi ungazifundisi ukusebenzisa umuthi kakhulu, bathini uyaspoilana, uthembela kuwo and une-damage eyishiyayo kuwena, ugcina ungasathandeki unyanyeka. Yiyo i-result yakhona. Ungawusebenzisa for 10 years umuthi ukulungele, but the day sokujikela uba against you uyonyanya, uyazi uyonyanya unyanywe nayo ingane zakho. Umuthi uya expire maso usebenzise kakhulu, akusinto awusiyinyanga kodwa uyisebenzisela nemithi kanga. Alright, ayikho lapha inkulumo. Inkulumo ikuphi? Ila sikhuluma khona ngeingane zama abortion, miscarriage, ectopic. Ingane yashona isesencane ilungiswa njani? Ilungiswa ngokuthi kuqale ngokugeza idlozi. Kugezwa wena mzali, kugezwe idlozi, umntana zohandwa over. Kodwa kukhona futhi abanye abanesiphiwo seingelosi nokulungisa amacala noma sithi isithunywa. Lo muntu loyo awumani uvele ugeza idlozi, kwamele zonke zenziwe same time ngoba wayenza ilati kuyosala idlozi elingcolile, wageza idlozi kuyosala ilati, wayenza ilati wageza idlozi, isiphiwo sakho naso sishiya silenga. Awusengicavisa iabelaphi ke manje ukuthi why umuntu azoloku njalo makaya endaweni bathi kuye hey kunomntana hey, and ngaleso sikhathi uyayenza uze wahlaba imbuzi wayenza ini konke. Not every abortion mawenza ilati, not every lati lomntana mawuliyenza kwamele kuhlabwe. Asifani ngempela, yes khona abahlabayo asibaphikisi, abahlaba imbuzi thina sihlabe. We understand, kodwa ekugcineni kwamele umsebenzi welati uwenziwe. Emakhosini, please don't forget to like and subscribe. Ngishilo ngathi
uma ekhaya bahlulekile ukuyenza thina singama second option kodwa abantu abadala abafundi ukuyenzela abantwana amaladi nisibuze hayi futhi ningasibuza sibona bo5 isiko leni kufanele niliyenze ukuthi siyamgeza umntana nani siyaligeza idlozi nigezeni namabala man gezani namabala abathakathi babeka izilwane zenu emajardini enu. It's a story for another day. Please don't forget to like and subscribe.